Sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Uhlelo namhlanje sobheka kabanzi ukulahlwa kwesilwane nanokuthi ke futhi kubaluleke kangakanani ukulahlwa kwesilwane. Sizophindeke futhi sibheke ukuthi lisuke linjani idlozi uma kuthiwa idlozi elibi. Sizobe sesikhulumisana nomkhulu ozosifundisa kokubili lokhu. Uma ngabe uthumela isilwane uthatha amafutha kaXamu. Uma uthatha amafutha kaXamu uzowahlanganisa nomathunzi eintaba. Uma wahlanganisa nomathunzi eintaba ubusuvusa ngovuka kwabafileyo. Uma usuthumela uthumela ngommemezi obomvu, ngimemeze igama lakho wena enguthumelela isilwane. Kodwa lokho ngikwenza ngo-12 ebusuku. Sifike ke kuwena. Wena kuma uyintombazane uzophupha ebusuku ulele nendoda izinto ezinjalo noma ngaqhamuka umlungu noma ngaqhamuka indiya noma ngaqhamuka umuntu kodwa kusalayo usubelethe isilwane. Uma ususilahla kufuneka kutholakale imvu. Kuzothathwa umlahlankosi. Kuhlanganiswe naleli gazi lemvu. Kufakiwe umbambamo. Emveni kwalokho usuzothathwa ke nalenkukhu seniyonqunyelwa. Unqunyelelwa igazi liconsisele la phakathi. Uma kufakwa leli igazi la phakathi kulendishi ubusu uyageza ugezela esidulini. Uma ususuka lapho usuqeda ukugeza ususuka usuye ekhaya awusabuki emuva. Sekubaluleke ukuthi wena uyiqinise ukuthi noma sengaphinde sithumele singabe sisabuya kuwe. Sekufanele uyothola inhlanga ke manje ezimbili ulithola ngaphambili la ngasovalweni usithole la phakathi namahlombe ukuthi noma ngabe uqhamuke ngaphambili sithi siyeza sizobaleka uma sekubona noma sithi siqhamuka ngemuva masike sabuka wena sizobaleka. Siwenzelani lapho lezo nhlanga ke izona ke sezokwazi ukukuvikela ukuthi ngingakwazi ukusondela kuwena. Idlozi elibi umuntu noma wafa engaganiwe noma umuntu wafa elwa izimpi ebulala abantu noma umuntu wayehlala ejele eboshwa engenasizo lalutho ekhaya. Uma lo muntu evuka esevukela kumuntu wala ekhaya kuye kuthiwe lo muntu akalahlwe avalwe njengaphinde esondele ekhaya. Uma ulahla leli idlozi elibi kufanele uthathe iphamba. Leli phamba leli lizogradwa kuthathwe umathunzi eintaba azohlanganiswa naleli phamba. Uma ngabe sekwenziwe lokho kutholakale futhi imvu amankanka ayo azongena la. Angithi uzwile ukuthi sikhuluma ngombambango. Umbambango ubamba ngisho into ethi ngena ekhaya ngokufaka naseintelezini. Usukwenzela ukuthi lingaphinde nje lisondele
kahle hle lilahlwe entabeni. Lo muntu seyombelwa umgodi ngaphandle lezi zinto kuthathwe lo muntu ohlelwe idlozi elibi ayogezwa acishe lo wamlilo ngaphandle emveni okuma isuka lapha engabe sabuke emvezi yongena ekhaya. Ayengawugqibi kodwa lo mgodi. Lehamba uduze edukile phela njoba selilahlwe lapha nje emlilweni selingale uma lithi liza kuwe lithothi livalwa umlilo alikwazi ukudabula kulo mlilo lapho kaxhavela khona. Into kubaluleke kakhulu abantu beyazi ngedlozi. Idlozi kufanele uliqaphele ukuthi uma ulibona ezibonakalisweni liqhamuka kanjani. Umuntu oqhamuka mhlambe elwa noma umuntu oqhamuka ekunikeza imali emhlophe hayi ngamaphepha, ngoba lo muntu okunika imali ngamaphepha uyakhomtha kasilidlozi elihle. Kufuneka umuntu okunika imali ngamakhoyela. Uma ngabe kunikeza imali emhlophe lo muntu ufanele wazi ukuthi uyena umuntu oyinhlahla okulethela izinhlahla. Wena kufanele uthokozele umuntu onjalo. Umuntu oqhamuka futhi ethi mayifika uthothi bahlele endlini baningi kugayi utshwala la ekhaya, kodwa utshwala besiZulu hayi amabhiya nogolongo. Kukhulunywa ngesizulu utshwala besintu. Uyabona ukuthi hayi lezi idalwa zinhle, idalwa zala ekhaya zihlanzekile, ziclean. Uma ngabe lizofika idlozi ubone mhlawumbe umuntu wakini uqhamuka kuwe, uma umbuka lo muntu uma ngabeza umuntu othi uyifihlila akafuni ukuthi umbone ukuthi ubani, kufanele uqala ubone ukuthi awuhambe kahle kulowo muntu, okusho ukuthi akangenile emndenini. Uma ngabe kodwa qhamuka eyivezile umbono ukuthi usibani bani lo, ubusubona noma ukunikeza imali emhlophe, lo muntu ukhombisa ukuthi ukusho ukuthi ukunikeza inhlahla. Kufela lapho usungamenzela ukuthi umgayele noma ukukhamba losizulu. Uma uzothi kunika le mali ubusubona seniphuza isizulu la ekhaya. Kodwa uma uzothola ukuthi uqhamuka lo muntu mhlambe ungcolile unegazi, kufanele umbone lo muntu ukuthi akageziwe lo muntu, kunenkinga afa enayo, kusafanele ahlanjululwe. Ubona ngabantu ukuthi unyanywe ngabantu, uthotha abantu noma bekhuluma nawe umuntu ukuthatha isinoma kanjalo. Ubusubona hayi uma engibuka omnyazashe ethi uyazi uma ngibuka ngengikhange ngisonguthanda, kodwa ngizinhliziyo yami iphenduka noma semina ngisese ngicasubele. Bona ukuthi kukhona okushaya amanzi, okusho ukuthi ukhona ombeletha uhamba wedwa. Ngoba sona siyishintsha izinto eziningi njengoba ngutshene ngocamu nje. Lo camu lo mongathatha amafutha awo uwabophe phezulu la bese ngithi lala lapha phansi kwawo, ngeke ulale ngaze kusekuseni ukhinyela. Yiso lesi silwane. Kulesigaba ke silumana indlebe nomuntu ke wayidinga usizo ngezinkinga zakhe nangu esilandisa. Mina nginkosi yezwe Mazibuko, ngazalelwa eBhekizwe endaweni la kwakusadume khona kuthiwa kusemkhoboka. Ngathi uma ngizalwa ngakhula, ngathi sengina 15 years ngangena esikoleni ngafunda standard 1 standard 2 uthe ngikusta 3 hayi ngaqala ngagula ngashiselwa zinyawo, zashisa inyawo. Hayi ngahamba bangithatha abazali bangise enyangeni. Thema ngifika enyangeni bathi hayi ninabantu abadala nemoya kufanele mayisebenze kimi. Njalo mangilele ngiphuphe ngene esibeni esikhulu esisabi sakho, ngifike ngibambane nenhlwathi emanzini. Njalo noma ngiphupha ngilele ngiphuphe ngibona inhlwathi sibambane emanzini, ebese ngiphupha sengiyibamba lenhlwathi ngibone sengiphuma nayo ngaphansi. Ngaze ngamtshela ubaba ukuthi hayibo njalo mangilele kusuku
ngithi uma ngilele ngiphuphane nenhlwathi angazi lento ukuthi isho ukuthini. Ngiphuphe ebusuku ngibona ukuthi hayi nakho nje kuza inhlwathi lokhu ingihlupha njalo sengididekile sengihamba iy'ndawo ey'ningi. Ngesinye isikhathi ngaze ngahamba ngithi kungcono ngoyibulala. Uma ngikhumbula kahle ngaye ngithi ngiyophuza idibha ley'nkomo esansi kusadibha iy'nkomo kodwa ngagcina sengingasaliphuzanga lelo dibha ngithi kwakungo-12 ebusuku entathakubo. Wathi ubaba hayi usho ukuthi ihlozi elikhulu enginalo ugogo ekufanele ngihambe ngithathe umsebenzi wakhe njengoba nobaba uButhelezi ngafika kuye wathi hayi nginehlozi elikhulu ekufanele ukuthi ngilisebenzise. Ngathatha isikhathi esingangey'nyanga ngase ngiya kubaba uButhelezi wathi kufanele ngithwasele ihlozi likagogo ndisebenze ukuze ngikwazi ukuthi ngisebenze abantu ngibe sekhaya. Ngabuye ngazohlala kuye wangithwasisa ngadla amagobongo ngiphalaza ngigeza kanjalo ngibuye ngichathe ngalo igobongo ngageza ngobulawu lokhu wayede ubulawu lokhu ukagogo akufuna kugogo akufuna kimi ukuthi kusebenze. Hhayi ngempela ngathi uma ngilele ebusuku ngambona ugogo waqhamuka wakhuluma wathi hhayi uyabonga umsebenzi wakhe uqhubeka kahle ngoba ngaye ngingasalali ngisho ebusuku sengithi ngiyalala mphupha abantu abaningi bengilimaza. Hhayi kwaba sengathi kuba ngcono kulezo zaba ezenziwa lapho zasinda inyawo kuthe ayisindile inyawo. Hhayi-ke kanti kayisindile ngithe ngisaqhubeka hhayi zabuya zaqala phansi futhi ngomunye unyaka. Hhayi ngagcina sengiphuma manje esikoleni ngaphuma esikoleni hhayi ngahamba ngazama ukuyosebenza ngathi ngiyasebenza zaqala phansi iy'nyawo zashisa zagula zafufukala zahlaba kwenzeka yonke into. Ngaphuma lapho ngasuka lapho hhayi baqala bathi hhayi angiyeke uButhelezi khona inyanga esizapho yabaButhelezi. Bangithatha abazali bami bangisa khona ngahaya khona. Uthe uma ngifika khona wafika wahlola ubaba uButhelezi wathola ukuthi hhayi nginabantu abadala kodwa kufanele ngisetshenzwe abantu abadala ukuze ngikwazi ukuphila ngoba ngeke ngikwazi ukuphila uma ngikulesi simo. Wangisebenza kubaba uButhelezi wathi kufanele ngithwase. Hhayi-ke ngaqala-ke ngangena-ke kubaba uButhelezi ngathwasa wangithwasisa. Hhayi ngazizwa iy'nyawo ziya nokwehla njengoba kuyinamhlanje sengize kwangcono sengiyaphila sengiphila njengosheleni. Ayisekho indawo engathi ibuhlungu kimi. Ngikhuluma nje manje sengikhululekile sengihamba njengabo bonke abantu abaphila emhlabeni abangenazo iy'nkinga. Kanti ngaye nginey'nkinga ey'nkulu ngoba nesikole ngasiyeka nendaba yayo lento le lokhu kuthiwa nginemoya bengayicacisa ukuthi imoya yamini kodwa ubaba uButhelezi wagcina washo wathi hhayi ugogo wakho osala ubaba wakho ufuna ukusebenza kuwo. Siphinde sivakashele umkhulu osebenzela esikhawini ozosilandisa kabanzi malungana nalezi zihloko ezimbili. Ngiyanibingelela ke bantu bakithi. Mina igama ngumfene ngigugu ngoButhelezi Sipho. Ngakhile esikhawini. Ngokwesiphiwo sami enganikezwa sona. Mina ngiqale ngawumuntu wayethanda kakhulu ibhola umuntu ophumelelayo ngebhola kodwa ngaba nenkinga ukuthi ngathi ngisuka ngafinyela imisipha angakwazi ukuhamba kwangiphoqa ukuthi ngiyokuhanjiswe kumuntu kwathi uma kufika kumuntu bathola ukuthi umuntu okufanele ayovuma idlozi kwangiphoqa ukuthi ngithathe lesi sipho ke engiyisona njengoba ngisebenza ngabantu ngasuka ngigoqene imilenze
nganjiswa kumuntu uthe efika lo muntu wangichazela ukuthi hayi wena fanele uvuma abadala unabadala kodwa laba abadala bayinkinga ngoba umuntu ongena kuwe kufanele uhambe uye emanzini uyolanda isilwane samanzi inkomo yamanzi ngoba naye lo muntu ongena kuwe wenza njalo ngakho ke hamba kuyolanda inkomo yamanzi ubusuyabuya usokwethwasa usuyaphila manje nempela ngahamba sengihambela ngempela ngaya emanzini ngafika emanzini ngahlala phezu komfula ngihamba nayo ugobela wami ngangena sengena ngedwa kodwa sengene phakathi angibonanga lutho akukho engachaza ukuthi ngakubona ngabona mina ngokwase ngiphumile sengise sibayeni ekhaya ingigigile inhlwathi yamanzi lapho engahla khona ikhanda layo yayiqaqa ke yalala phansi emveni kwalokho sengidlile ikhanda yahlinzwa isikhumba sasala ekhaya mina ngangiphuma ngibuyela ngiyokwethwasa basala bebulala inkabi ke ekhaya esibayeni bathi uma ngihlola ngiyohlola ngamanzi ngoba ngisebenza ngengilozi yamanzi ngwabangisa emanzini emfuleni ngale nkathi ngene emanzini ke akukho ngabe ngisakubona lapho ngabona ngoba sengiphumile khona ngitholakala esikhawini emva kwase college ku-Ward 15 inamba yami ngitholakala kuyo ithi 072 ithi 355 1989 umfene kayiguge Kunkulu ngimthemba kakhulu kahlule ngilozi yamanzi ngimemeza namanye emakhanda u7 wathi ukufihla ke lobombulo kwesobala ngesona hayi ngokuhlakanipha wasemhlabeni themba lami lokho ehlala libe kona edamini lokho nginxusa uNkulunkulu baba uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moya engcwele uzokuphakathi asambe ya Mkhulu angazi noma ngakuchazela ngikhuluma izinto eziningi kodwa okukhulu kakhulu sihle isidalwa sakho sona esikumele ngoba umelwe isidalwa sasekhaya kini kodwa isidalwa esikumele sasekhaya koma wakho kodwa ke amaphutha akhona akuwe lokho engutshena khona ke mina ngutshena owangempela okufanele uhambe kuye uphinde uwalungise mfana wami ngoba kunezinto ezibuye engazuthi ayihlangana izinto zakho kahle zenza kanje inkostini yabona kodwa ke kumele ukuthi uyinike ithuba ukwazi ukulungisa lokhu ngane yami sihle sona isidalwa sakho ngoba sasekhaya komama futhi umuntu omdala umelwe ugogo wasekhaya komama wakho unalela unami kodwa ke unamaphutha angizokukhuluma kakhulu uthola ithuba ngelinye ilanga ukutshela ngiyabonga ya mfana wami khona izinto uma ngabe silandele into zakho mfana wami yikho zihlangana ehlukana nje awenzi lutho wena okwesiko lesintu ngendlela okufanele ngawenza ngakho angithi uyabona noma bekunikezeni awubongi awuphiki uyabonga pendulo uyabonga na yebo ngiyabonga uyubonge nje kupho okubongayo ngoba yonke into abakunika yona vele wena angiboni nje ngisho into wena obonga ngayo la ukuthi ukwenzela abantu abadala ukuthi ukhulume nalesisalukazi ohamba naso ukuthi ngiyabonga lokho ongenzele khona kanje kanje ubonga ngomlomo ngibonga umsebenzi onjelani ngoba umsebenzi la uphambene wena awenzeli lo muntu wena okufanele nga uyamenzela kodwa uyayiphambanisa izinto uma uzenza uqondanisa nalokho okufanele nga uyakwenza uyaphika into kahle fanele ngabe ngenza ugogo ngabe wenzela lesisalukazi wena okuyena umuntu onamandla ngoba uma singalandela indaba kamama wakho umama wakho waba namaphutha athi okungabalekile ukuthi mina ngabe sengiwachaza lawo maphutha so ngaleyo ndlela leyo kungakho ungizwa ngithi okuningi kuye kungakhulumeki ngoba mina ngizokhuluma okuyikho la njoba kunjalo ngakho ke ngane yami iyodwa into ofanele uyenze kufanele ulungisele lesisalukazi wena esikumele sasekhaya koma wakho kuyisona esinamandla
ukukusiza. Yilokho kuphela ngiyabona. Ufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukasukela. Mbukeli, siyaliqoqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo.